Nginabe kahle ngamenzi yaphuzumula sangamefa. Ngiyakhuleka kunina. Ngama kupastor weningi. Sila ePetrative kwisifundazwe eMpumalanga, the place of the rising sun. Silapho makhona ilanga. Silandeke la umunye wezazi zamakhambi esintu melapho endabuko semkanje kuwo. Senamashumi ke amane eminyaka nangaphezulu ekulomsebenzi wokwelapha abantu ngendlela ezahlukahlukene. Sekhipheke amathwasa noma sekhiqize inqwaba yabalaphi bendabuko abebe ngamathwasa abaphuma bayosebenza abasiza abantu Ugobela igama lakhe kuba uPhakathi. uPhakathi kunjani? Siyaphila msakazi, siyaphila. Kuyintokozo ukuthi uyaphila. uPhakathi asisiza abantu, silekelela abantu, la sicathulisa abantu, sihabulisa abantu. Ngifuna namhlanje nasibheke ukubaluleka ukuthi umuntu uma ephuma ejele ayisukumele eyogezwa esusinje insila yejele noma ke abakubo bemphakamele bemlekelele ageze insila leyejele. Sikhule kuthina kuthiwa kumuntu uma ke waboshwa kufanele agezwe. Ngabe kuyiqiniso yini vele ukuthi umuntu uma ke waboshwa kufanele adlule ezandleni zabantu abazomgeza? Impela msakazi kuyiqiniso elingenophikiswa. Uma umuntu esibekade aboshiwe esejele kunalezi insila abanazo ayithola zangaphakathi ejele ekubalekile ukuthi zisuswe agezwe uma ephuma ejele kuze akhona ukuthi akhululeke. Akusikhona ukuhlala iminyaka kuphela kodwa nje noma ngawulale kanye kabili kubalekile ukuthi uyisuse le insila ngoba kuyinto embi ukuba sejele ekungafanele ikujwayele. Umuntu angathi hawu ngivele ngahlala nje usuku olulodwa ngaphuma noma nje hayi kwaba iviki noma kwaba inyanga kodwa lokuthi ungene ejele phuma uyokorojwa, phuma uthola umuntu ozokugeza. Impela msakazi lapho kuyiqiniso uma ungenile ejele kufanele uphume uthole umuntu ozokugeza. Siyaye sikuthandeke mangabe umuntu asaphuma ejele ngoba esikhathini esiningi ejele bayakwazisa ukuthi uzophuma nini. Umndeni usuke sewazi. Abaningi nje beza la kithi bazosazisa, abanye bafika kuseneviki ukuthi ubani uzobuya. Besicela usilekelele. Bese ke sesiyakhona ukumsiza ngokumgeza ke abuyele ekhaya sekahlanzekile. Kanti uma kwenzekile waphuma laphana ejele wangathola ithuba lokuthi abomndeni ngokuhlukahlukana ke nakwezinkolo wangathola ukuthi abomndeni bamsize noma ayisize yena ukuthi ayogezwa waze wagcina safikile ekhaya walala ekhaya. Sekuyadinga ukuthi athi masayisiza agcina sasiza nasekhaya nala ekhaya sekuyagezwa kuyahlanjulwa ngoba sekungagcina lesinyama ngoba kuyisinyama lesi esibi esingagcina sesiumthelela jikela ngisho ekhaya agcine nala ekhaya sebantu bakhona sebanako lokho ngoba esikhathini esiningi mawusejele kuba nale insila lezi ezihlala zikhona ngoba baningi ejele abantu abahlala khona nabagcina abanye bashonele khona ejele bencwajwe ngabanye bona laba basejele imndeni yabo ingazi nokuthi ubani waboshwa nokuthi ubani sewashona. Ziningi inyama ekhona ngaphakathi ejele ngoba akwenzeki kuthiwe ejele kuyohlanjululwa kuyogezwa noma kuyolanda umuntu owashonele ejele abakubo besiyomlanda. So kuyinto ebaluleke kakhulu nje nangabe ukwaba sejele ukuthi uhambe uyihlambulule uzigeze uyilungise kuzinto zakho zilunge futhi ukhona ukubuyela esimeni. Ukusho ukuthi ngamanye amazwi okunye uke wakuveza la ukuthi kunabantu futhi othola ukuthi baboshwa noma baboshwe bayizinyanga bayizisangoma babalapha bendabuko banalo ulwazi olithile abangaphinde belisebenzise lapha ngaphakathi uma wona ungageziwe likusebenze ngokumelene nawe wena usuke uphumile ejele. Impela msakazi ngoba lapha nejele kuneyinhlobo eziningi zabantu nabantu bamampela banamakhono anzulu. Bayakhona ukuthi ngoba lapha ejele kunale indlela zokuthi
uma usejele kuba nenombolo kube nokurobhana kube nani labantu abarobhiwe nongekho ejele kuphela babhina barobhana ngisho nabona bebodwa baze barobhaneke kanti omunye usuyazi ukuthi yena usuzophuma abesathi angibarobhe laba ngoba ngeke bazithi ngiyaphuma mina ngidate ethile ngiyaphuma aphume ke vele sekakwenzile ukuthi arobha abanye abantu so uma ngaba sakwenzile lokurobha labanye abantu labantu abangaphandle njengoba sangaphandle laba abangaphakathi bayakhona ke lezazi ezila ngaphakathi ukuthi zibuyisa impepha noma ibuyisa insangu noma ibuyisa inhloboni yehlahla ziningi ihlahla ezisetshenziswayo ekuthini baphahle bamcelele noma bambize uthole ukuthi akusapheli nensuku ezintathu bamphahlele nangisoyabuya futhi ejele so uboshiwe ubese lengaphandle waphakanyelwa umoya waphanyelwa umoya wagcina senze esinye isigameko esibi esizomenza ukuthi abuyele ngaphakathi ejele ngoba kuqala nje kwakuthiwa umuntu uvukwa iqhuma namanje kuyenzeka abantu bamthinte ngaloko bese kuthiwa uvukwa iqhuma ngesinye isikhathi abanye bathi bayamendlulisa kuthiwe wendlula kuthiwe nje lo muntu uyathanda ukuba sejele ngoba kanti cha bamenze lokhu ngoba kunesenze esinye esiphinde senzeke lapha kusiza khona ke umsakazi kusiza lapho ekutheni nako lokho ngokuthi noma sebathi bayamphahlela sebafuna ukumbuyisela emuva uma egezekile akasakhonakala ukuthi aphahleleke kalula abuyele emuva ngoba seyisusiwe le insila ezingenza ukuthi amagneteke kalula lemisamo yalapha ayasaqhumene nemisamo yamajele noma bangamphahlela emsamo wakho akanako lokuxhumana ngoba ukugezela insila yakho ugezela insila yakho so uxhumana umsamo wakubo so vele kubalekile ukuthi umuntu ukwaphindwa veze ukuthi nanomuntu nje uma ephuma angayi ekhaya nje angalokotha ekhaya uma ke wayekhaya sekufuna kugezwe kwale ekhaya ke manje ekhaya ususwe lezi insila ngoba kufanele umuntu ushuthi umuntu othwele umkhokha uma ezongena ekhaya engahlambululiwe uyafana nomuntu osukela imali engozini efuna agezwe uqala isidumbu because izongena ekhaya ngoba masingena shuthi naye unjalo nje unomkhokha uthi lamba nawo hayi ushaya ngakho umsakazi kunjalo kubaleke nje kakhulu ukuthi lo muntu angafiki ngisho ekhaya ngakho ngithi naye ephuma nje basuke sebamhlelele yebo ke ngokuhlukana kwezinkolo kukhona abamlungisela ngendlela yenkolo washo ukuthi kunamanzi athile abakwazi ukuhlambulula ngawo abanye basebenzisa imlotha yasekhaya abanye basebenzisa kuningi indlela zokuhlambulula okusho ukuthi konke ke lokho kuyasebenza kodwa kubalekile ukuthi ahlambulule so nina njengabale bendabuko yini nisebenzisa ukuhlambulula umuntu kune lezi inhlazi enisebenzayo kunezihlanzi thina esizisebenzayo zokumgeza umuntu lezi ezisusa amathunzi nimsusela bese nimnikeze ezokukhanya ke manje so ungambona noma sasekhaya asajabuleleka asathandeka nje nasemphakathini angaxwayeki nje ukuthi lo muntu ke wahlala isikhathi esithile noma engaxwayeki ukuthi wahamba lapha enze isenzo mhlawumbe esibi amukeleke nje emphakathini ahlale kahle ukusho ngamanye amazwi kusho ukuthi abanye abantu okuveza ukuthi akukusizi nje kuphela ususa insila kodwa kukusiza nalokuthi kwenze nalokuthi uphinde ube nogazi nje ebantwini uthandeke ebantwini kuze kube lula ukuthi nawe uphinde ube semphakathini nje abantu bangakubuki ngesokuthi lo ngumbulali lo yawenza uthile wazi ukuthi wemukeleke wagezeka nenhlanhla nje ngesiyafika konke into zakho seziyakhanya singakhuthaza nje kakhulu ukuthi abantu abakwenze ukuze baphumelele nomunye ngoba uma uthi uyabheka abanye baphuma baye khona emakhaya kubo bengageziwe bahlala uthola lo muntu so unamasha kuze kube ngazi ukuthi hayi ukuthi yena wakwaboshwa into zakhe ayisahambi kahle uyabona nje konke kwakhe kusalungu ufuna umsebenzi akawutholi into zakhe criminal record akusi criminal record inkinga yilethunzi nje anala hamba nayo noma ikhona nayo i-criminal record kodwa bakhona abasebenza benalo baphumelele futhi so yena nje sokubalwe criminal record akusiyiyo kahle hle nayo ina umthelo omncane kodwa kakhulu yilethunzi no linamandla lethunzi ngoba likutabhele uhleli phezukwana kuhlukene nokuthi uhleli phezulu kwesichitho isikhathi eside kangaka mhlawumbe iminyaka uboshiwe
uhleli phezulu kwesichitho uyabona ugcina ke lento vele seyikwakhele vele sewuyembethe ngamanye amazwi ngoba uthola ukuthi omunye nje uhlale kakhulu ejele bekufa abantu befele lapha ekhona lapha yana abanye wathola vele befele lapha naye wameka lapha kunabantu abaziyo abejwayelene nabo abanye bayafa bafela khona phambi kwakhe omunye aphinda ayosiza basiza lapha yana nani so kunalo ukuthi leyo moyele iyambatha naye yiye ifuna isuswe naye lezi ithunzi zabantu ibaluleke kakhulu ukuthi isuswe no izwakele kakhulu nje besinta la udaba lokuthi umuntu umeke waboshwa kubaleke ukuthi ahlanjululwe noma kagezwe athole ihlanzi noma iwasho ezithile asuseke amathunzi ukuze impilo yakhe ikwazi ukuqhubeka futhi angabi nokuxhumana nejele noma nemsamo yamajele noma athiwa bayamphashela ejele noma athiwa bayambiza ejele noma athiwa le moya yona ngokwayo inolaka ifuna ukuthi imbisele ejele ingakwazi ukuba namandla phezulu empilo yakhe. Siyabonga kakhulu uPhakathi inamba yakhe ikhona nizokwazi ukuthi nimfonele nimthinte nikhulume ngokunye nifuna ukuqalisela kubona. Mina kwamanje ngiyabonga kakhulu ukuyibusisa. Siyabonga uPhakathi. Asibonga.